Anginibingelele nonke enixhumana nathi ku-social media, niphinde nixhumane nathi futhi ku-YouTube nakuwo wonke ama-platforms. Namhlanje silethe inkonzo esifisa ukuba sizindle ngayo, sinxuse uNkulunkulu ukuthi asilekelele ekuhambeni lwethu lokukholwa. Izwi kaNkulunkulu silithola encwadini kaMark isahluko 9, sifunda nje amavesi ambalwa bese siyathandaza. Izwi kaNkulunkulu lifundeka kanjena from verse 2. Emva kwezinsuku eziyisithupha uJesu wathatha uPetro noJakobe noJohane wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo. Izingubo zakhe zacwazimula zabamhlophe qwa ngangakuba umhlanzi wasemhlabeni angezenze zibe mhlophe kangaka. Kwabonakala-ke kubo uEliya noMose babekhuluma noJesu. Wathatha uPetro wathi kuJesu, "Rabi, kuhle ukuba silapha. Masakhe amadokodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelaMose, elinye libe ngelika-Eliya." Inkosi mayibuse ukufunda kwesifundo sayo kuze kube phakade. Amen. Nesithandaze. Baba wethu ongcwele, izwi lakho liphilile linamandla. Izwi lakho liqondile lifana nomkhonto. Izwi lakho lihle uNkulunkulu wethu lifana nomhlaba owutshalileyo izihlahla nezimbali. Izwi lakho liyaphilisa lifana nomjovo. Izwi lakho liyasuthisa lifana namanzi nobisi. Sisuthise ngalo kulesi sikhathi egameni lika Jesu inkosi yamakhosi. Amen. Bathandekayo, siyambonga uNkulunkulu kakhulu osinakekelayo futhi asivikele, asiphe lezi zinsuku basiphile. Namhlanje ngifuna sibuke nje okumbalwa ngale nkulumo uJesu ayikhulumayo ngalesikhathi ekhazimuliswa entabeni ende. iBhayibheli lisifundisa ukuthi emva kweinsuku ezithile uJesu wakhuphukela entabeni, wathatha abafundi bakhe abathathu, uPetro, uJakobe kanjalo noJohane. Sizokhumbula-ke bafowethu ukuthi uJesu ekhetha abafundi, wakhetha abafundi abayishumi ukuba abafundise, ukuba abakhulise, ukuba abalungiselele ukuthi uma yena esenyukele ezulwini besale benza umsebenzi wakhe awunikezwe uNkulunkulu besizwa umoya engcwele. Kodwa namhlanje sifumana kule ncwadi uJesu ebahlukanisa phakathi, ebayeka bonke abafundi ethatha abathathu. Elithi iBhayibheli mayese bakhethile uJesu laba bathathu abazange behlale nje endaweni ejwayelekile, basuka baye endaweni ehlukile efana nentaba. Uma ufunda-ke ezinye incwadi ziyacacisa ukuthi intaba ihlukile, phecelezi is a sacred place. Indawo uthi mawusufike kuyona, even the wind is not the same as other places. Even iy'tshalo zakhona ayifani ney'tshalo zaphansi emhlabathini ongekho entabeni. Futhi ngisho ilanga lakhona lifana nelanga elishisa phezulu entabeni lishisa phansi. So uma bafikisa kuleyo ndawo, lithi iBhayibheli uJesu wayeqonda ukuthi intaba iyini, wayeqonda futhi uJesu ukuthi intaba izokwenza ini empilweni yakhe nakubo ukuveza lokhu kukhazimuliswa uNkulunkulu akufihlile kuJesu. Siyaqonda ukuthi uma basa kule ntaba ubakhetha babe bathathu. Okokuqala kuyisifundo engifuna sikuthathe ukuthi uma uJesu enza isinqumo sokuthatha abantu, akabathatha abantu to add the number, kodwa ubathatha abantu ngoba efuna ukuveza okuthile ngesimo sokuthi yena ungubani. Kunabantu-ke abashiyile kulabo abayishumi othatha 3. Unesizathu kuJesu sofika kusona. Kodwa nakho kwenzakalayo bathe sebekhuphukela entabeni, lithi iBhayibheli ingubo kaJesu zashintsha zabamhlophe zacwebezela. Kwangabe ukuthi uma uyibheka ngisho umuntu uma engathi uyayihlanza ngenhlobo zeyinsipho nangezi zonke izinto ezidaliweyo ukuthi zikutshulule izimpahla, kuthiwa kwakungalinganiseki ukuthi lokhu kukhazimula kwakhe kungafaniswa nokukhazimula kokuhlanzwa ilezo insipho noma isimo sokugezwa kwempahla. Lokho kuveza ukuthi uJesu wayesesimeni la khona ngisho abanaye bengamqondi, ngoba uNkulunkulu wayesehlile kuye ukuzomveza njengendodana yakhe ezimangaliso. Uma-ke enjalo, lithi iBhayibheli kwabe sekubonakala-ke uEliya noMose bekhuluma noJesu enkazimulweni yakhe enjalo. Lokho kuveza ukuthi uma bebonakala uMose noEliya, la bathathu basamile bayabukela lesimanga abasibonayo bedideka ukuthi uJesu sikhuphuke naye entabeni ube normal.
kodwa uma efika entabeni uyashintsha indlela ayiyona, ngisho ingubo zakhe ziyaphenduka. Kodwa futhi kusenjalo kunabantu abavelayo esibaziyo ukuthi oEliya noMose. Ngiyafisa ke mhlobo wami sisayibuka ngaleso simo ukuthi ngithi ukushona phansi ngicacisa ukuthi uma uJesu esevela uvela uJesu ngesimo esihlukile kunesimo abamazi ngaso. Isizathu ukuthi uJesu ubakhethile bobathathu ukuthi bona bodwa bayoba ofakazi balezi zinto, ngoba bengeke abathathe bonke ngoba uyabazi ukuthi bangobani. Kodwa umekhetha le 3 uyaqonda ukuthi uma sebehla kule ntaba indlela abayokhuluma ngayo iyoba indlela okwenzeke ngayo uma befika entabeni. Futhi uyabathemba ukuthi into abayibonile bayokhuluma ngayo bebe ngofakazi bayo, nalabo abakade bengekho bayiqonde ngoba uyazi uhambo lwabo naye ukuthi libaluleke kangakanani. So khumbula phela ukuthi uPetro elithi iBhayibheli ngenye ilanga wathi uJesu embona uPetro kwenzeka imanga wayesethi phezulu kwaleli dwala ngiyawulakha ibandla lami. So khumbula futhi udaba olukhulu lika Johane ukuthi uxhumana kanjani noJesu. Phela uJohane wayezalwa ngoElizabeth, futhi uJohane uye owabhabhadisa uJesu. Alibongwe igama lenkosi. Futhi uJohane uye wasebenza umsebenzi omkhulu ebhabhadisa abantu uJesu engakafiki. Wayesememezela ukuthi mina ngizile ukuzonibhabhadisa ngamanzi, uyeza ozonibhabhadisa ngomoya. Kunalobo budlelwano obukhulu ke engifisa ukuthi nibuqonde phakathi kaJesu nalabo bathathu. Futhi uJakobe sizokhumbula ukuthi uJakobe igama lakhe uJakobe, kodwa igama lakhe elikhulu nguIsrayeli, okuwukuthi kunobudlelwano phakathi kaJesu noJakobe, kunobudlelwano phakathi kaJesu noPetro, kunobudlelwano phakathi kaJesu noJohane. Yingakho ke bakhetha ngoba unohambo lwakhe nabo olude, okuwukuthi ke uma ngabe sekwenzeka lezi zimangaliso bebona oJohane noPetro noJakobe, kwakuveza imfihlakalo ukuthi labo uJesu abakhethileyo uyabathembela izinto ezinkulu. Labo uJesu abakhethileyo uyabathembela izinto eziyizimanga. In other words, when Jesus has chosen you for his journey, kubalulekile ukuthi kubonakala ukuthi wena ukwahlangana noJesu, wena ukwayibona izimanga zikaJesu. Inkulumo yakho kufanele iqale ishintshe, indlela ohamba ngayo kufanele ihlale ishintshe, ngoba wena usube kwiposition yokumbona ngamehlo, hayi ukumbona nje kuphela, kodwa ubone nezimanga ezenzeka kuye. Lithi iBhayibheli wakhazimula phakathi kwaPetro noJakobe kanjalo noJohane, okusho ukuthi kubalulekile bafowethu ukuthi siqonde indlela yokuxhumana noJesu, ngoba ukuxhumana noJesu akwazi ukwenza ukuthi ube njalo. In other words, ukukhuphuka kwabo entabeni akufananga nokwehla kwabo. Ukuhlala kwabo phansi bengakaye entabeni babehlukile, kodwa ukwehla kwabo entabeni kwahluka. Yikho phela esethu uPetro lapha encwadini engcwele ethi hey Jesu, ngabe sisale sesihlala manje sakha amadokodo, singabe sisaphusuka kule ntaba. Kuyavela ukuthi akakushiswa ukuthi lokho uexcited, kodwa ukushiswa ukubuka ukuthi le ndawo isingcono kabi kunendawo esisuka kuyona. Ngoba when we come to ipresence kaJesu bafowethu, sifika la khona fanele siqaphelisise indlela yokubuka, indlela yokwenza, indlela yokukhuluma, indlela yokuphila. So lamadoda amathathu sifunda ngawo ukuthi uma esefikile uJesu awukwazi kuba the same. Uma usuku isetting kaJesu awusakwazi ukufana. Uma usuku isetting kaJesu awusakwazi ukukhuluma njengezwe. Uma usuku isetting kaJesu awusakwazi ukwenza izinto zesixuku. Uma usuku isetting kaJesu awukwazi ukwenza izinto zokufitha noma zokondla inyama, kodwa uqaphelisisa ukuthi hey Jesu mayekwazi ukwenza lezi zimanga, which means angibe sendaweni esecured ukuze ngikwazi ukuthi ngimveze uJesu ngezimo engizibonileyo. Ngiyafisa ke sesothandaza ukuthi ngisho lelizwi lesikhathi phakathi kwenu ukuthi angikwazi empilweni yakho ukuthi bangaka abantu ophila nabo, angazi empilweni yakho ukuthi bangaka abantu obasondezile kuwe, ubasondezela ukuthi nihlale mhlambe nibe bangani noma nibe igroup noma nibe abantu enifunda ndawonye noma nibe abantu enisebenza nabo. Angazi ukuthi yini izathu ezenza ukuthi ubasondeze. Futhi angiqondi ukuthi yini eyenza ukuthi wena uhluke kwabanye abantu, kodwa ngifuna ubuke lokho ukuthi uJesu wenza isiqiniseko sokuthi uma ezokhazimuliswa akahambanga nabo bonke abantu, wakhetha certain people. Maybe now it's time to come to a position to change the way you choose people. Why do you choose people? What value abazoyi-add empilweni yakho? Do you choose people because of the way they look, or do you choose the way people they talk, or ngendlela abasuke bedrive ngayo ihlobo oluthelwe emoto, ngendlela abahlala kuyo, ngendlela abakhuluma ngayo, ngendlela mhlawumbe benza ngayo ehlukile kwabanye abantu? It's up to you to choose the way Jesus chose.
uma ekhetha uJesu wakhetha ngokuqonda ukuthi kunomsebenzi omkhulu okufanele wenzeke wenziwa yilaba engibathemba ngenhliziyo yami yonke. Angazi abantu sobakhethile sebekuphoxa kangakanani. Angazi abantu abakhethile wahlala nabo zingaki izinto owayizisho nabo kodwa mase nihlukene basho kuhlukile. Isizathu ukuthi ubakhetha ungabazi. Ubakhetha ungabaqondi. Lithi izwi lesikhathi when you choose ngendlela kaJesu kuyothi noma sebedidekile, kuyothi noma sebehambile bakhumbula ukuthi hey sake sahlangana nomuntu. Kuyothi noma sekonakala mhlawumbe ubushadile nomuntu mhlawumbe unobudlelwane ngoba phela niyaqonywa nike nihlanga nje nabantu kuphele nje u6 months athi umuntu ayisengiyashintsha sengiya komunye kuphele 2 months athi umuntu ayisengiright ngoba ziningi imanga bafethu phela asingadlali singakhulumi futhi amanga. Impilo esiyiphilayo ingozi kangangokuthi siyacabanga sengathi masingene ezintweni ezithile akuzi kuba nama implications are negative. So when you choose people, whether it's your wife, whether it's your husband, whether it's your friends, whether indlela, even the church on its own, even the family, it's up to you. When you choose, you must know why. And yibi benefit ozoyithola. Uma sifunda lelizwi kule ncwadi kuyavela ukuthi uJesu understood ukuthi maye bakhuphuka nabe entabeni abayokubona kuyobenza ukuthi bazi ukuthi noma sengasekho uJesu kodwa bayishumayele lento ukuthi thina uJesu sambona enze imanga phambi kwethu. Usithembile uJesu bafethu, usithembe ngendlela emangalisayo. Bekubalekile ukuthi masike sahlangana naye singabe sisafana nayizolo. My prayer to you, uJesu akakusize ngokwenqondo, akusize ngokomoya, akusize ngokwenyama. Ubonakalise ukuthi uhlukile, ubonakalise ukuthi wahlangana naye. Ungabe uzofana nesixuku nje esizwe kukhulunywa ngoJesu asangambona. Kodwa makuwambona uJesu, ikakhulukazi nasezintweni zakho, ikakhulukazi nasempilweni yakho. Jesu mhlawumbe kwafika wakulapha, mhlawumbe uJesu kwakufika ukunikeza impendulo uxakekile. Ingakho bekubalekile ukuthi namhlanje ube yitestimony, ube ufakazi. Bethi abantu bedideka endleleni kodwa wena ume uthi mina uJesu ngiyamazi. Usho njalo umhlabeleli athi ngiyamazi, ngimbonile owangifela eCalvary. Asithandaze baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho liphilele namandla, liyasibekela Nkosi, liyasisindisa, liyasiqondisa endleleni lona lodwa liyaphila, lingamandla ethu liwuphila kwethu. Gcwalisa izinhliziyo zabantwana bakho kade belilalela izwi lakho Nkosi, ubenze babe ngofakazi balezi zinto kuyisikhathi noma ngesiso egameni lika Jesu Kristu Inkosi yamakhosi.